terms of Section 75(2) of Act 51 of 1977, the matter is then transferred to the Gauteng Local Division, and the date is the 5th of February 2026. Accused 1, 2, and 3 will remain in custody, no bail. Accused number 4, your bail extended and warned for the High Court, Gauteng Local Division at 9 o'clock. Leli cala lahlehliswa ngenyanga yedlule ukuze i-NPA ikwazi ukuthola imvume enhlokweni yayo yokuthi wonke amacala kaMolife alalelwe isigcawini esisodwa enkantolo ephakeme yaseGoli. Ngomfumfu inkantolo ephakeme yaseGoli yanika uMolife ibheyili ka-400,000 wamarandi ngemuva kokubukeza isinqumo senkantolo yemantshi yase-Alexandra eyayemnqabele ibheyili ngoNcwaba. Ukukhishwa kukaMolife ngebheyili kwasusa umsindo omkhulu njengoba igama lakhe selivela amahlandla amaningi ekhomshaneni kaMadlanga. Kusenjalo khona namhlanje kuboshwe abalisi ababili ngaphandle enkantolo yemantshi yase-Alexandra okukholakala ukuthi abaqaphi bakhe uKatiso KT Molife. Laba baboshelwe ukuphatha izibhamu ezinkulu ngaphandle kwemvume yenkantolo kanti kukholakala ukuthi lezi ibhamu azikho emthethweni. Imoto abebehamba ngayo nayo ishaqwe ngamaphoyisa. Kusenjalo ePitoli enkantolo ekhethekile yamacala imali umholi webandla iIPHC ohlangothini laseJerusalema uMike Sandlana usazobhadla ijele njengoba abameli bakhe bebengakakulungeli ukufaka isicelo sebheyili. USandlana nokhulumela ibandla lakhe uVusi Ndala, uKagiso Phahlane kanye nonina uPortia Phahlane ongumehluleli ecaleni lombango webandla ngemuva kokushona komholi walo uClayton Modise baboshwa ngesonto eledlule. Kubikwa ukuthi uSandlana wafumbathisa uPhahlane imali elinganiselwa ku2 million wamarandi ukwenzela ukuba isinqumo mayelana nobuholi bebandla sivune yena. uPhahlane nendodana yakhe kanye noVusi Ndala bona bakhishwe ngebheyili ngesonto eledlule kanti icala lizobuyela enkantolo ngoNdasa enyakeni omusha.